Sanibonani emsebenzi sitolo. Njoba ngeke ngasho ukuthi ngise Cape Town. Le ndawo is very exciting. It's 8 o'clock manje. 8 o'clock, but you can see ukuthi sasemini ilanga likashona. Ngithi ngoba kunamafuke. I'm facing iTable Mountain. Ngise Plattekloof. Izolo ngithe Plattekloof, it's Plattekloof. Khona into encane ngifuna ukuyidlulisa. Uyabona ke uma wake wenza icala ngakini noma angithi mawake wabulala umuntu nje wavelelwa ibhadi wabulala umuntu, bengingaku-advise ukuthi noma uthi wambulala ngo-2006 or ngo-2002, ngingak-advise mina ukuthi uma wambulalele eduze kwala uhlala khona njengamanje ngicela ukuthi uthuthe. Ngithi ngidlulisela u-advise ukuthi noma bethiwa walenza 2016 icala, kodwa uma ukuthi ngempela lenzeka eduze kwasekhaya kini, ngicela ukuthi nithuthe lapha eNtuzuma, eThekwini lapha eLindelani, eThokoza, khona ukuthi iseThokoza lapha eLindelani. Ngithola umbiko ukuthi khona insizwa edutshulwe izolo yakwaZulu. Izolo nje ebusuku ngabo 9 bayidubula yashona sometime. Bayithatha ke omakhelwane ngoba ihlala nogogo nengane yayo esencane. Bayithatha omakhelwane bayiphuthumisa esibhedlela becabanga, uyabona umuntu mayesanda kudutshulwa manje, uma ungajwayelanga nokubona nomuntu wakwadutshulwa uyayitshela ngathi uyaphila, ngoba inhlavu phela inhlavu mingena la ingene khona ayivuli imbobo enkulu, kube ngathi ucatshiwe nje, kuba into encane. Mayikhonela ukuphumela ngale isingaze ke iphumele ngale. Siyazi ukuthi ibhama ihlukene, khona isibhama esikushaya inhlavu engene phakathi, khona esikushaya inhlavu iphume ngale. So la ingene khona inhlavu kuba kuncane nje. So omakhelwane bayithatha bayiphuthumisa esibhedlela beyitshela ukuthi iyaphila, bayiphuthumisa eklinikhi eLindelani, kanti insizwa isishonile. Le nsizwa makutholakala idutshulwa umfana omncane, ngicela una 20 years. Lo mfana, le nsizwa yakwaZulu yagwaza umfowabo walomfana, kusho ukuthi yagwaza ubhuti walo mfana lo ngo-2007, angazi kwakubangwani. Yagwaza lo mfana wayena 3 years at the time, 2007 wayena 3 years. Thiwa ke lo mfana ubeyifuna le nsizwa ngo-New Year ngesikhathi iqhuma ama-cricket, ubeyifuna ubeyicinga ngebhadi ke noma ngenhlanhla le nsizwa wangayithola, wazoyithola izolo ngabo 9 ebusuku uyidubulela icala eyalenza ngo-2007 lokuthi wayena 3 years lo mfana, 3 years. Kukhona olunye udaba engizokhuluma ngalo olwenzeka lapha ePomoroy, olwenzeka ngo-2006 olubuhlungu. Ngilibhalele kuFacebook, ungahamba uyolifunda. Buhlungu kakhulu nalo lolo daba. Yilo lenza ukuthi ngithi uma wakwabulala umuntu suka eduze, ngoba abanye abantu bengaxola, kodwa njalo mabekubona iyavuka lento, ziningi indaba enjalo esengangakhuluma ngazo. Kodwa ke ake ngikhulume kancane ngeCape Town. La eCape Town ngifike ngathola enye into engekho yinhle, which is very which is very serious. La eCape Town uyakwazi ukuthenga, noma angisho nje ukuthi kunensizwa engiyaziyo eyathenga umuzi la eCape Town. Yayisiqashisa, uyayazi le mizi ukuthi uma kukhona abafuna ukuyiqasha, khona abasuka phesheya bezoqasha mhlawumbe for inyanga, for 6 months or for that period of time. So yaqashisa ngawo lo muzi. Ithema sekufanele uma sekuphele, unfortunately yaqashisa
kwaqasha abantu abangama coloreds. As you know, Cape Town is abantu abangama the coloreds baningi kakhulu. And uma uzokhumbula nje, most of the coloreds here in Cape Town that are involved in the gangsterism. I'm not saying it in a bad way, but siyazi ukuthi most of them but they are involved in these things. Some of them are mafias and all of that. So lensizwa mase kufanele bephume mase kuphela isikhathi sokuthi mase kuphela isikhathi bekuvunyelwane ngaso sokuthi lama colors ephume kulo muzi awasafuna ukuphuma. Kwahanjwa inkantolo ngendlela eyisimanga. Kwamoshwa eningi imali. Kwaphoqa ukuthi kuze kuyofunwa i-court order nani ukuze kukhishwe labantu endlini. Bagcina ke bephumile. Angithi uyabona abantu mase behlale mabezohlala mabezobhukha umuzi. Kuyaye kufuna ukuthi wena mnikazi womuzi indlu uthathe into zakho ubashiye nalezo ezisendlini abazoyisebenzisa. But mabezohlala isikhathi eside vele bazoze befake nezinto zabo there and there, mhlawumbe khona ukuzofa bekufaka, khona ukuzofa bekufaka, khona futhi abazokufaka nje as decoration behlobise ngakho ngoba sobethanda. You understand lento mawuqashile uyisiqashi kukhona into ofuna ukuyenza endlini, muzobhora udonga you report to the owner, uyabo ku-check ukuthi lento ofuna ukuyenza ivumelekile. La Cape Town bavele bekwenze ngenkani bawudla umuzi. Kwabhalelwa commissioner wakhona, provincial commissioner, deputy provincial commissioner wabhalelwa etshela ukuthi hayibo kunabantu asebedle umuzi abangasafuna ukuphuma kulo muzi. We have exhausted all the channels, legal channels okufanele bekhishwe. Kwaze kwaphuma i-court order ethi aba-evictwe. Bagcina ke be-evictiwe. Babhonxula yonke into bakhipha sebephuma kulo muzi. Ngikhuluma ngabantu abebe-rent, baqale bangakhokha i-rent, i-bond uyakhokha njalo umnikazi wendlu, i-bond emhlephulayo indaba yokuganga. Abasakhokheli lutho bona, sebehlezi nje mahala kulo muzi, abasafuna ukuphuma, abafuna ukwenza lutho. Kwaze kwabafika isikhathi sokuthi be-evictwe ke bakhishwa ke nge-court order. So sekuyimpi manje, kwenza ukuthi nomnikazi wawo umuzi engasakwazi ukuzala ngoba kushuthi engasakwazi ukuza kuwona lo muzi la eCape Town. Especially lento kuthiwa bayenza umuntu engesiwa la eCape Town, the owner of the house engesiwa la eCape Town. That thing is very wrong. It's very wrong. Uhulumeni kumele ayisukumele leyo nto. Ziningi ke nezinye indaba engisazoyithola la eCape Town ngoba I'm searching for indaba vele. Isikhathi manje is 10:08 ebusuku. I know ukuthi emakhaya sekulelwe. Nathi la ubona ngoba sewezele kuzoze kuhle mhlambe around 9:45 sekubheke ku10. Ubona ngoba sewezele ukuthi hawu sekusebusuku. Anyway, Cape Town is a good place to be. Kodwa ngalento engikhuluma ngayo leyo ukuthi kunama mafias or kunama gangsters aqhwaga imizi yabantu ikakhulukazi abangasibo abase Cape Town. Baqala nje ngokuyi and basebenzisa wonke ama strategies, basebenzisa zonke indlela. Baqala ngokuyi uma sebe evictiwe bayabuya futhi bethumela omunye umuntu bese ngathi uzoyiqasha leyo ndlu kade kusafuna ukubuya bona labo bantu. So uma ukuthi unendlu nomuzi la eCape Town uyawuqashisa or uyawudayisa, please do a track record, check yonke into ukuthi lo muntu ofuna ukuthenga lo muzi or lo muntu ofuna ukuqasha lo muzi umuntu okanjani. Please do. Thank you.